ISACP iyichithile imibono ethi uMengameli uCyril Ramaphosa umemezele ukusungulwa kwesikhwama eSovereign Wealth Fund ukuzincengela kwabamgxekayo ngaphambi kweNgqungquthela yeANC National General Council ezobanjwa ngoNtulikazi kulonyaka. uMengameli ubegxekwa ngokwehluleka kwethula ezinye izinto okwavunyelwana ngazo eNgqungqutheleni eyayibanjwe eNasrec. Imizamo yokuqinisa umnotho wezwe sekuyantwela ezansi ngesikhwama iSovereign Wealth. Ukusungulwa kwalesikhwama kwaphakanyiswa eNgqungqutheleni kwafakwa isicelo salesikhwama eNgqungqutheni yeqembu elibusayo iNasrec ngo-2017. Nasemqulwini wezethembiso zokhetho ngo-2019 sasikhona lesikhwama. Manje uMengameli uthi sesikulungele ukuba siqale. We have decided to establish a sovereign wealth fund as a means to preserve and grow the national endowment of our nation, giving practical meaning to the injunction that the people shall share in the country's wealth. Ikhosathi bengakakhiphi ulwalo uhlangothi ngalokho kanti iSACP isemukele yathi sizoqoqa imali yokuthuthukisa izwe. If you borrow to finance consumption, and if you borrow from one financier in order to pay another, without borrowing to invest in production so that you can build your capacity to pay back the loans, and I'm referring to both the primary loans and their interests, where are you going to obtain money to pay back? iSACP iphinde yazichitha izitolo zokuthi uMengameli uqala lesikhwama nje ngoba efuna ukwesekwa ezinye zezithunywa ngaphambi komhlangano womkhandlu weANC ngoNtulikazi. Resolutions are not implemented in the space. They are not implemented in a vacuum where there is no resistance. You have already correctly pointed out that there are interest-based forces opposed to the implementation of the very same resolutions that the president is being accused of not implementing. Lesikhwama singenye yezindlela uhulumeni wakuleli azotshala ngayo imali kanye nokuthola inzuzo. Zingamashumi amane izikhwama ezifuzele esemhlabeni jikelele ezilawula u$7 trillion. Ingxenye leyo mali iqhamuka emkhakheni wamagugu ambiwayo.